Indaba ze-1KZNTV zifunde uphilano kaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kushiswe Abalishumi Emgungundlovu. Luyaqhubeka olwezindlu eAlfred Duma, kanti ANC ifuna Bajeze Abokudla kwezikole. Sanemukela kwindaba zethu ze-1KZNTV. Sebelishumi abantu abashe banqonqa nendlu kwaMpande Emgungundlovu maphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Ngokombiko okhishwa kwamaphoyisa kubika ukuthi lababalisi abashe nendlu eyathungela ngomlilo ngesonto ebusuku. Kubika ukuthi kwagasa labasola bangaziwa behlome beyizingovolo bafika bafuna umnikazi wendlu kwathi uma beveza laba basendlini ukuthi abamazi babese babahlukumeza ngaphambi kokuba ke babashise nendlu. Sikhulume nomndeni wesule esodwa esiphangalele uThemkosi Khumalo obeneminyaka yama-40 nesishagalolunye ubudala. Indodakazi yakhe umufi uThembelihle Khumalo uthe kwakuyisonto ebusuku ngesikhathi bezwa ngesigameko somlilo. Ubaba ngambona yena esevele sephuma khona emlilweni eminyango. Kodwa uphuma ngoba waphuma lapha eminyango mangithi ngiyagijima ngiyambamba wawaphansi. Then ngizame ukumsukumisa noma ngimsukumisa uyabucuka. Isikhumba sakhe salele ezandleni mina ngoba nje isikhumba kahle kahle sase singasekho kini ngendlela eseshenga esebucuke ngayo. Then ngizama ukuthi ke ngimbambe ngize naye la ekhaya. Masifika ke la ekhaya sami imoto ukuthi imphuthumise esibhedlela, imuse esibhedlela makufika ke afika sala. Kuthi ngakusasa ekseni sesiyafonela kuthiwa hayi usedlulile emhlabeni. Uthe amazi okugcina kababa wakhe athi bahlaselwe ngabantu abebehlomile bephethe izibhamu base beyabashaya. Babakhumulisa mase bekhumulile bathi abalalane bodwa. Then baphika lokho ukuthi bona ngeke bakwazi ukuthi balalane bodwa beyabantu besilisa. Baqeda lapho ke babathela ngopetrol. Babathela ngopetrol babashisa bavala nasendlini bawupunyela nalapho endlini balayitha. Uqinisekisile ukuthi babebhema isidakamizwa sewunga. Ngazi ke kudayiseni ukuthi ubakade idayisa. Angazi kodwa laba abanye laba bashonile bebebhemiwe. Umuzi abashonele kuwo ubuyinkinga emphakathini. Bekhala ngawo emphakathini ngoba kahle kahle becela amaphara khona. Amaphari la ehlala khona ebhema khona enze yonke into. Sosinala emphakathini kuyantshontshwa kukhala ngawo lo muzi ukuthi iwona obafuyi. uKhumalo uthi akusona isigameko sokuqala lesi kule yandlu. Bebevele behlaselwa. Mhlambe uyozwa kuthiwa mhlambe kungena abantu nebhamu babashaya baphindele futhi bahambe bayohlala khona kanjalo nje. Bebelokhu befika vele abantu bebashaya kodwa bebeqhubeka futhi bahlale khona. Le ndawo umakhelwane wendawo yokucima ukoma isamkelisiwe Tavern esake sabika ngayo ngaphambilini okwadutshulo kwabulawa abantu abane kuyona kanti ikhansela liyaphawula. Impela isigameko sesibili siyavuma impela ngoba le ndawo akekho umuntu omdala obehlala kuyona. Ibihlala nje bona abafana abasuke bezobhema. Ubungeke ufice lutho lana nje ngokusho kwabantu ade befika khona abanye. Ngaphandle ukuthi kudayisa ihunga ihlala abantu ababhema ihunga le ndawo. Amaphoyisa aqinisekisile lolu daba ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemsunduzi ngaphansi kwaSesuyithothers Emgungundlovu. Ngqongqoshe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu uDokotela Kuntuthuko Mahlaba uthi afisa kube khona ukugxambukela kwezombusazwe uma ngabe kuqhubeka ke nezinhlelo zokuhlinzwa kwabantu ngezindlu ngoba lokho kungagcina sekuphazamisa intuthuko yomphakathi. Dokotela Mahlaba usho lokho kwa-Ward 5 ngaphansi kamasipala Alfred Duma njengoba bebezoqinisekisa kumphakathi wakhona ukuthi kuyaqhubeka ukufaka kwengqalasizinda kumsebenzi wokwakhiwa kwezindlu obese kumile ngenxa kwentuleka kwamapayipi azohambisa indle kanjalo ke namanzi. Lolu hlelo lokwakha kwalezi zindlu kuvela ukuthi laqala ngonyaka wango-2018 lwasiliyama ngenxa yokushoda kwengqalasizinda kagesi namapayipi okuthutha amanzi nendle. uMahlaba uthi njengomnyango bafuna kushaya inyanga kaJulayi kuwona lo nyaka abanikazi bezindlu sebengenile kuzona. Esikwenzayo kwenza isiqiniseko ukuthi abantu mase befika la nje ube umnyango lo sithi Human Settlements, hhayi Department of Housing,
abantu bazoba namanzi, babe na ugesi. Siyalekelana-ke nomasipala ngokubambisana ukuthi lezo zinto zenzeke. Futhi simisela ukuthi okungenani ngoJulayi kube khona abanye asebengena ey'ndlini lezi ezakhiwayo, ngoba uyayibona izinhle zakhiwe kahle futhi zisesimeni sokuthi uma kulunga lolu hlelo lolu lama-bulk services abantu bakwazi ukungena ey'ndlini. Ngesonto eledlule uMahlaba usabalele ezinkundleni zokuxhumana ezwakala kunokunqakisana ngamazwi phakathi kwakhe nomeya waseMhlathuze uXolani echaza uthi kwaba into encane asebekwazile ukuyixoxa bayidlulisa. Hayi, nomeya uNgwezi sikhulume kahle, saxoxisana, kwaba nenkulumo nje bengahambi kahle kodwa futhi waxolisa. Saxolelana, angifisi ukubuyela kuyona. Akukho ukuthi naye wayithini, ngiyacabanga ukuthi wayengcweka njengensizwa. Yabona insizwa ziyangcweka. Bezikhulumela abahlali basibanethemba lokuthi njengoba udaba lalezi zinto selingenelwe umnyango selizoba nenqubekela phambili ngoba sesiside isikhathi balinda bathi abanye sebaze bashona. Kusiphatha kabi kakhulu ngoba siwumphakathi, abanye abaningazi balezindlu sebeze bashona abanye. Manje abanye uthola sesiyabafuna sisabatholi kanti kwakufanele ngabe kudala bekulezindlu. Abantu abahlupheke kakhulu, abanye abantu bayo le ndawo kodwa abantu abahluphekile impela babe besikelwe lezindlu ukuthi bahlale kizo. Ithemba likhona ngoba incazelo abayichazayo siyayizwa ukuthi kwakuzofakwa izindlu, emva kwalokho abantu bahlala emanzini, bathi bebesavikela ukuthi abantu bangahlali emanzini. Siyayizwa incazelo, ithemba likhulu impela. Lezi zindlu zilinganiselwa ngaphezulu kwama500 kanti umsebenzi wokwakhiwa kwazo kwakhisha imali engaphezulu kwa100 million. Kutebokho Sibisi, Ngisembulwane, Alfred Doma. Njengoba uhambo lwey'nsuku ey'ntathu lobuholo phezulu be-ANC KwaZulu-Natal lufinyelele emaphethelweni, unobhala jikelele wayo lenhlangano uFikile Mbalula wethula izinqumo ezithathiwe ngemuva kwalolu hambo. Ekhuluma kwisithangamini abezindaba uMbalula uveza ukuthi leli qembu lithathe isinqumo esingujuqu ngodaba lokuphazamiseka kohlelo lokuhlinzekwa ngokudla ezikoleni, njengoba bethi bafuna ukubona kuba khona abajezayo ngalokhu ngokukhulu ukuphuthuma, njengoba bengalindele maphutha kulabo abajube kuyikhundla ezithile. Lesi sithangamini sabezindaba besibanjele eThekwini, KwaZulu-Natal. Ubuholo phezulu be-ANC sebuphumele obala ngodaba olubhekane nomnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal lokuhluleka ukuhlinzekwa kwezikole ngokudla, njengoba lokhu iqhubeke njalo izinkinga. Ekhuluma nabezindaba unobhala jikelele kaKhongolose uvezeke ukuthi nakuba benikiwe incazelo ngokwenzekile, isinqumo esingujuqu ukuthi ke bafuna kube nabajezayo ngalokhu. The NWC has taken an unequivocal position. Whilst there may be an explanation as to how the problem came about, consequences must be effected without delay. We expect the ANC-led administration to have a very low threshold for incompetence. This program affects millions of children from working-class communities, and as such, we expect the relevant officials to be meticulous in their planning processes. But moreover, we expect very thorough political oversight on programs of this nature. Kuzokhumbuleka ukuthi ubuholo phezulu bukaKhongolose kusukela ngempela sonto bebukanise lapha esifundazweni nalapho ke bebehambela amagatsha ehlukene awo ukulalela izikhalazo kanye nokuzama ukungenelela ezinkingeni ezikhingethe leli qembu. Uvezeke ukuthi konke lapho behambe khona kukhalwa ngengqalasizinda engekho esimeni, ukuswela amanzi, ukucisha kagesi kanye nezinkinga zangaphakathi eqenjini. Uphinde waveza ukuthi ke kabe neme ngokwenza kwaleli qembu esifundazweni, ngakho bazojuba ithimba maduze. Deployment of NEC members is to strengthen our capacity in KwaZulu-Natal, getting comrades
to come and work here to reinforce those who are already here. And this will include comrades who come from this province in KwaZulu-Natal to work for a decisive ANC victory in the province. And then issues arising from organizational weaknesses and challenges, those are internal, honestly. We need to revamp and refurbish our organization to be up to the tasks that we have outlined in terms of service delivery. We will not deliver if there is no cohesion. There is infighting, there is purging, there is patronage, there is perceptions of corruption and all of that. All of those issues, we will address them with the Provincial Executive Committee. We abhor incompetence at the political level, and we say that we are stable, but there is room for improvement. We need organized leadership that respect the structures of the organization, not heavy-handedness of threatening structures across the province and so on. KZN need to be more united. Ngelehlule isilo siphumele obala ngokukhathazeka ngempatho esiyithola ehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe nokulandelwe umhlangano waso nombalula. Ephawula ngalokhu uveze ukuthi sebeyalele ubuholi esifundazweni ukuba bhekane ngqo futhi ke ngokusheshsha nalolu daba. The concerns that the king has got and the issues have been raised with the provincial government. We have urged our government here in KwaZulu-Natal to immediately sit and resolve those issues with the king. I wouldn't like to get into the details, but we have also been given a report that there's action that has been taken on some of the issues. So we expect in the next coming week, the Premier and all those that are dealing with the matters to interact with the king and resolve the issues that the king has raised. Lobuholi buzoqhubeka nokuhambela ezinye izifundazwe kwazise busemkhankasweni wokuvuselela ukhongolose. Ezindabeni ze-1 KZNTV Kushiswe eThekwini. Ake sithi sheleleto lombukeliso obuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge nenebesilo siphinde sinamukele nisabuyele zona indaba ze-1 KZNTV nazo ke izona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kushiswe Abalishumi Emgungundlovu luyaqhubeka olwezindlu eAlfred Duma kanti ANC ifuna Bajeze Abokudla kwezikole. Ngenxa yokwanda kwegameko zokuhlukunyezwa kanye nokubulawa kwabantu besifazane nezingane kakhulukazi izaguga, ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza uhambele indawo yasemzimkhulu ogwini oseningizimu nalesifundazwe wafika waqwashisa ngokubaleka kokunqanda lesihlava. Umkhathini ukusho lo ngesikhathi bebambe imashi enokuthula lapho bebekhuthaza khona ukuvikela kwezaguga zingabi zisulu zokuhlukumezeka njengoba lezi igameko zibonakala seziyinsakavukela kuhlo komchilo wesidwaba kule ndawo. Njengoba zibonakala zandi izigameko zokuhlukunyezwa kanye nokubulawa kwabantu besifazane nezingane ikakhulukazi izaguga endaweni yasemzimkhulu ogwini oluseningizimu nesifundazwe, ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni ubambe imashi enokuthula lapho bekhuthaza khona umphakathi ikakhulukazi amadoda ukuthi alwe nalesi sihlava. Ihlakalo ezimbi ezingagwinyisa imathe ezenzakala emphakathini yethu, ikakhulu ukubulawa kwabantu besifazane, ukubulawa kwabantwana, ukudlwengulwa kogogo. Omkhulu nogogo bayisibusiso esivele ezulwini ukuthi nje usenomkhulu wakho and badlale indima enkulu ogogo ekutheni bakhulise abazukulu. Siyakhumbula ukuthi eminye imindeni ayinabantu iphethwe ogogo nje. Labo gogo bayisibusiso ngoba bagcineke bavikela labo bazukulu. Sizokhuthaza ke namhlanje ukuthi asivikele abethu abathandiweyo. Njengoba sinemashi encanyana la eTaxi Rank sikhuthaza leyo nto ukuthi asivikele abathandiweyo. Ukhoza uthi ziningi izigameko lapho kunyathelwa khona amacala okudlwengulwa kwabantwana, imindeni iyoxoxa lolu daba ezinduneni. Uthi alikho icala lokudlwengulwa okumele liqulwe enduneni, kodwa wonke awabike emaphoyiseni.
Akungabi nje udaba olukhunyulwa zinduna phansi kwesihlahla lukhulunywa amakhosi udaba lokunukubezwa kwabantwana bethu. Abantwana bethu ngenkathi benukubezeka umntwana ukhula enestigma, ukhula nenhlungu eyophayo ngaphakathi. Aze nomqondo wakhe kube ngathi uyadideka. Sikhuthaza kakhulu ukuthi abantu akubikwe kwindawo ezifanele. Kodwa kwinto yokudlwengulwa kwabantwana asikhuthaza ukuthi izixoxwe zinduna. Lelo nje i-statutory rape and asikhuthaza ukuthi izinduna zingene lapho. Sikhuthaza ukuthi kubikwe emapoliseni, amapolisa athathe umuntu ayomvalela athole izijeziso ezimfanele. Uphinde waqhuba umkhankaso i-Operation Sigalelekile. U-Operation Sigalelekile siwenzela ukuthi lawo ma-processes abonakala emade. We want to shorten ama-processes. Lawa ama-processes amade oske umuntu athi uyahamba uyakhona egibele ngemali phofu ahambe aye khona uyafika kuthiwa ama-computers are-down uyobuya kusasa. Sithi ke namhlanje siletha yonke into, siletha i-home affairs, siletha yonke into. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisemzimkhulu. Uthwele kanzima umphakathi waseBhobhoyi kaDunjazana kwa-23 ogwini oseningizimu nelikaMthaniya kulandela ungabi nawo ugesi isikhathi esingangonyaka wonke. Kule ndawo kwasha isiphehlimandla sikagesi nyakenye nokwashiya lo mphakathi ungenawo ugesi. Ilungu lomphakathi uMandla Nkosi Xolo uthi inzima impilo okubona njengoba kumhlangana bake bawubamba no-Eskom kwathi umuzi ngamunye kumele ukhokhe imali eyizinkulungwane eziyisithupha zamarandi 6,000 rands, kanti-ke njengoba eyiholela impesheni nje ngeke akwazi ukukhokha le mali ngoba akanayo. Inzima impilo kumphakathi waseBhobhoyi kaDunjazana ogwini oseningizimu nesifundazwe njengoba sebehlala unyaka wonke bengenawo ugesi. Kulo mphakathi kwasha isiphehlimandla sikagesi kanti njengamanje baziphilisa ngokutheza izinkuni ukuze bakwazi ukupheka. Isagugu Mandla Nkosi Xolo sithi kunemali eyizinkulungwane eziyisithupha okwathiwa abayikhokhe manje njengoba eziholela impesheni ngeke abe nawo amandla okuyikhokha. Sinobunzima esibhekene nako la emphakathini. Ugesi awugcina September to October kuze kube manje. Cabanga ukuthi kuphela unyaka. Sina sikole impesheni uyuthenge inyama uthi uthengela bezingane phela abazukulu badle. Ayisathengeki uyayithenga lo nyama kweyasibolile. Nalo ngxaki yokuthiwa amaskipho 6,000. Wamanje izalukazi zethu zigugile. Zehla zenyuka shona le mahlathini. Masingayanga ehlathini sotheza akuphekwa. Isinye isakhamuzi sithi kunzima njengoba nehlathi abatheza kulo ukuze balale bedlile kutholakala izidumbu kulona manje sebenokwesaba ukulisebenzisa. Abantu sinabantu abadala ekufanele bayotheza and ihlathi esitheza kulona sekuthola abantu abaningi abashonile. So abantu abadala bakwazi ukuyotheza. Ingane ezifundayo kufanele zibhala ama-exams njengoba nje sekuphelile unyaka siba nenkinga yaleyo yokuthi ugesi asinawo and ugesi siyabona ukuthi usiza silitholi ngoba baningi abantu abangasebenzi, baningi futhi abantu abahola abondla ngegrant, so ngeke uzukwazi ukuthi kukhishwe le mali le efunwayo. Ikhansela la kule wadi lithi liyabaza ubunzima obubhekene nalomphakathi njengoba sekuphela unyaka bengenawo ugesi. Kwasha itransformer la opposite kwaMchunu iyoqala leyo khona nje hamba yawusha phezulu ke manje. Miningi ke imizamo esizamile sibonisana nezikhulu zethu zaka-Eskom. U-Eskom ke waveza into ethi badinga imali engango 6,000 umuzi ngomuzi. Eqhuba uthi kunomntwana olimazwe isitofu sikaSigeni esaqhumela kuyena njengoba besabhekene nenkinga kagesi. Abantu bakithi badinga bale entabeni bangaze badlwa nezinyoka befuna inkuni. Akumnandi. I've heard la insukweni ukuthi kunane ngane njengamanje ke Chief Albert bese kuthinini kade kubaswa ngala masekeni yawazi kamasekeni ukuthi aqhamuka. Imizamo yokuthola ukuphawula kwenkampani ephakela ugesi uEskom iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV
kubika uZamando Sicele ngiseBhobhoyi. Umnikazi wenkampani yamabhasi ehambela ke endaweni yase-Richards Bay namaphethelo ubheki Gumede we-Trans-Together useyaphonseleka inselelo umnyango wezokuthutha kwesifundazwe ukuba uqinisekise ukulungiswa kwemigwaqo ibe sesimeni esifanele njengoba eminingi isale ngekho esimeni emva kwemvula eyinamandla. Ekhuluma neziko lezindaba ngenkathi lenkampani yemukela amabhasi amasha uphakathwayo uveza ukuthi lokhu kukhombisa ukukhathalela abagibeli babo nakuba bekhahlamezekile ngenxa yegciwane lo-COVID. Inkampani yamabhasi iTrans-Together esebenzela endaweni yase-Richards Bay enyakatho nesifundazi kwaZulu-Natal yethula amabhasi amabili amasha uqinisekisa ukuthi umphakathi uhamba ngamabhasi aphephile. Umnikazi welenkampani uBT Gumede usefaka isicelo kumnyango wezokuthutha esifundazweni kwaZulu-Natal uba uqinisekisa ukuthi ulungisa imigwaqo njengoba eminingi yawo ikhahlamezekile ngenxa yezivule ezinamandla ezike zahlasela kulesifundazwe. Ngakhala kakhulu ku Department of Transport ukuthi awulekelele uma ikhona into ongayenza. Njengamanje namhla ekseni sihlulekile ukuthwala abantu. Kwambonambi area unqamukile umgwaqo, kwaSokhulu unqamukile umgwaqo, imigwaqo esisebenza kuyona sihlangene bus company. Also uTrans-Together ngoba kuze kube khona usihlangene kube ukhona uTrans-Together qala ade kungasebenziki. Singacela ku Department of Transport ilekelele kakhulu amabhasi njobe emasha nje within 3 years azobe sefile. So umgwaqo mubi ngendlela emangalisayo. uGumede uphinde waveza ukuthi lokhu kuthengwa kwamabhasi kusho likhulu ukubona emva kokuba bengosomabhizinisi beke babhekana nesimo esinzima sokuhlaselwa yigciwane lo-COVID. Uthe uma ngihamba ngise-Joburg ngabona amabhasi akwa-VW wabantu kanti mina vese ngithwala abantu all nation. So ngathi angiwathenge ngenzela ukungeza kwi-fleet esinayo. uTrans-Together inkampani esi-more than 30 years iqalile isebenza asibasha enkampanini. So sibonga kakhulu nje ukuthi sithola ithuba elifana naleli futhi sibuye esikhathini esibi se-COVID kade yonke into ihleli phansi kodwa sibonga ukuthi siyakwazi ukuphusha from now. Lo ngumphathi kule nkampani uMpume Cele uchome uphaphe lwegwalagwala umnumzana uGumede ngokwazi ukukhula kwimboni yezokuthutha. Kanti akagcinanga lapho njengoba ephinde wabonga uhulumeni ngokusiza ukuthi kube noguquko kule mboni ebiyithathwa njengeyabo umdabu waseNdiya ngaphambilini. Okuwukuthi ke ngokuyikhandla nangokusebenza kwanzima usekwazile ukuthi enze konke okusemandleni ukuthi ayikhulise engaphelele embonini yamatekisi. Si happy kakhulu ngetransformation ngiyimina njena uhulumeni wethu wezokuthutha eqala ukwenza itransformation. Ubaba Gumede nabanye oza kwethu sibe ingxenye yayo leyo transformation leyo. So siyakubonga kakhulu okwenziwa uhulumeni. Lamabhasi amabili kulindele ukuthi athuthe umphakathi owakhele isifundazwe iKwaZulu-Natal. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake siphinde mbukele sithi ishelele itolo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibongene nebesilo siphinde sinamukele nisabuyela zona indaba ze-1KZNTV nazo kuyizona ehamba phambili. Kushiswe Abalishumi Emgungundlovu luyaqhubeka olwezindlu eAlfred Duma kanti ANC ifuna Bajeze Abokudla kwezikole. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 19.13 cents kuyidola laseMelika bengu 23.93 cents kupondo waseBrithani libe ngu 20.82 cents ku-euro yase-Europe kanti intengo yegolide ingu $2,007.42 cents ounce kuthi intengo ngoil ongahluziwe yona ime ku $75.23 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Abaphathi beindaba zomshayisibhakela wakulelo semkantshubomvu uZolani the last born Thethe sebelefake kubameli udaba lokutholakala emzimbeni wakhe nesikhuthazi mzimba esingavumelekile kwezesibhakela. Ngemuva uthi lo mshayisibhakela esha uJason Cunningham wase-United Kingdom ngomnqemuzo omlalisa phansi emzulisanweni wesine ngoNtulikazi nyakenye inhlangano ehlola izidakamizwa i-UK anti-doping ithola ukuthi emchameni wakhe lo mshayisibhakela kunesikhuthazi mzimba esazwe ngesitanozolol. Ithimba lalo mshayisibhakela lifuna ukuthi aphinde ahlole kabusha njengoba umphumela wesibili ubuye ufana nalona wasekuqaleni. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Yiyena nabakaqamba lankomozo lahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu.